ingane yakhona beyihlanya. Okay. Yahlanyiswa kususela ngo-2019. Abazali baze bashona ehlanya. Babeyiloyile. Yeah. Sure. Emndenini. Ngahamba ngaya la ekhona uwenye province. Ngahamba ngaya la bekhona uzwa abantu bekhuluma. So every week it's down one voice. Angithi ngiyalwa and angindawo. Kube ukuthi kuyachathwa kuyagezwa kuyashunqiswa kuyabhenywa konke lapho sengidonse bonke labangani bamphela. Ngaya kuvusa amazulu ngathi mkhulu letha umuthi wakho wesitswana. Ngaya kumkhulu uNhlenyama ngathi nayi inkinga engibhekene nayo. Ngaya kubhuti uMgwazeni ngathi nayi inkinga engibhekene nayo. Ngashaya konke. In the third week ayangijikela ingane. Yangixosha kubo asikumina ngiphume yangithuka. Yipi yona lehlanyayo? Lehlanyayo kusho ukuthi sekuzophuma le yokugcina ngithi. Okay. Ivoice leyayizwayo le emtshelizeni. Ekamereni ngadonsa bye. Baba ukuthi siyathathana ke lapho. Nawe ususho ngenkani yakho ke. Ngizwe ngesilwane mina. Into engayazi nokuthi ivelaphi. It was literally about a month or so later umuntu obekade emlentuzile waqala wahlanya.